Wozani bakwethu sanibonani nonke. Kunabantu eSouth-Africa bakwethu akusebenza, imisebenzi ayikho, imali iyala, but bayisa bophilo through Bitcoin, through iForex, abantu baya-trade day and night. And trading is important ngoba abantu abaningi kunama-families alala adlile because of Forex. Manje ngithi wena muntu omnyama, ngithi wena muntu osemakhaya, sisi wami, bhuti wami, wherever you are, just be aware that uMkhulu Hoti uyamphakamisa umuntu weForex. uMkhulu Hoti uyamphakamisa umuntu weBitcoin. Ngoba ngithi lapha kuForex, I know that la sokodiswa abalezanga. Jwale umuntu ngiyakwazi ukuthi ngimphakamise. Ngiphakamisa umuntu odila ngeForex, ngeBitcoin and any izinto lezi zama trading from 15,000 to kuya phezulu. Uma ufuna nje isigezo seForex noma seBitcoin, but wamdinga with 7,000 rand. Wherever la ukhona ukwazi ukuthi uze kimi, njengoba icorona ivalile kwenzakala ini, abantu bazibuza ukuthi Mkhulu, it's so hard ukuthi ngisuke la eCape Town ngizowena, it's so hard ukuthi ngisuke la Eastern Cape ngizowena. Bakwethu ngiyakuthumela izinto usebenzise wherever you are. uMkhulu Hoti ukorea izinto wonke umhlaba. Uma into yakho uthi mina Mkhulu ayakafiki kumina, isuke kungihlola. Anginayo umuntu ongathi mina ayikho into yakhe engafika kumina, unless kunobaba oyi-1 baba khona use-America, yena umuntu ongazi ukuthi into yakhe ayakafiki because of i-COVID yangivalela ukuthi ngithumele into yakhe. I-DHL abanenkinga eningi, amakhulu abanenkinga eningi, so king-trades angore kusakhona ushipha into zayo, but the rest wonke umuntu namanje anyeke umuntu athi you are owing me this much, there is no one, ngoba ngisebenzela abantu ngeqiniso. Wena muntu wherever you are, uma ufuna uMkhulu Hoti akusize akusebenzele, bakwethu uvula inhliziyo, uhlanga le mali, umuthi wemali ini iphakamo, ngithumela ngani, ngiuser iPep. Why Mkhulu ungayizi RMX, why Mkhulu ungayizi Postnet? It's because of zilahla into zabantu. iPep ngithumela izinto so safely, sengisebenze nayo for a very long time. So when umuntu wherever you are, just be aware that uMkhulu Hoti uyakwazi ukusebenza ukude nanoma ukuphi noma kwenze njani. Then bakwethu ukuvula indlela ematiwani scope emnambithi. Umuthi wenduku usuyatholakala kuyena. Bantu base KZN namhlanje ngiyanivala nonke, musana umfonela futhi ukuthumela umuthi wenduku. Bantu base KZN KwaZulu Natal bakwethu, wena oseDurban, Richards Bay, kuphi nendawo, as long as you are on the side of KZN region, please make sure that umuthi wenduku you call ukuvula indlela. Amanamba akazovela ku screen nesithombe sazosibona ematiwani scope. Wena umuntu othi ufuna chagulaja oil via KZN, kokuvula indlela ukhona udila ngayo bakwethu, vula nje inhliziyo yakho iyatholakala. Valside, Free State, Bloemfontein, Hokaya Molinteng, kokunomalanga ukhona umuthi wenduku. Muthi wakwayi, muriyana wakwayi watholakala uyena. Kokunomalanga bazomveza labo bhuti uyavela bakwethu uzonisiza naye ngomuthi wenduku, ajaguraja oil, anything loyibonayo uMkhulu Hoti enayo. Laba bantu engibabalile banazo lezi zinto lezi. Kwatla uMkhulu ungikhulisisi. Ukuphakamiswa ithwalo ziyatholakala ematiwani scope kokuvula indlela. Wena umuntu othi umilithu zakumina la from KZN zakumina eGoli, Bergville, hambani kokuvula indlela. Valside, Vrenaging, wherever you are, muntu othi wena ufuna ukulungisela izinto yakho kunomalanga uzokulungisela. Wena sango mesti ukuphakamiswa yakho kunomalanga. Ngapho metopic inyamba kwethu iForex yakulungisela ngayo from 15,000 ukuya phezulu. Isigezo sayo is 7,000. Lobo nganyanga yoMPEDI uMkhulu Hoti. Thokozani siyabonga. Mkhulu bengicela ukubuza. Buza baba wami. Ngoba ngikhumbula mawukhuluma ngehlanga lwemali salwakhuluma ngokucaba. Yeah. So lo muntu wase-America mawumuthumela lona ihlanga lwemali akacabiwe yena. Uyacabiwa khehla. Uyacabiwa umuntu omdala, kunomuthi ufika ngufake lapho umuntu loyo ufika nje athole umuntu ongamcaba. As long as athola umuntu okwazi uzomqaba kahle uyamqaba. Does not necessarily means that kumele uyenze yimi ngisandla sami straight, mainly because of umuthi kanyanga yoMPEDI uMkhulu Hoti. Umuthi wemali uyaqatshelwa, mina uthele ukuthi uqaba la nala angithi bese ngikutshele ukuthi lo muthi lozogeza kanje ngawo before uqaba. Ene umuntu osemakhaya ungavumi uqhatshwa ungagesiwe. Uvuma kanjani ukuthi uqhatshwe wena ungagesiwe? Whenever ngikuthumela izinto kuba nesigezo before umqaba. Lelo mqaba lofika ungene kuwena uyakusebenzela.
wherever you are yakusebenzela kwenza kanjani ukuhlela amakheshi siyabonga